Nibingelwa ugqoko lwenu. Nginibingela nje ngihleli phansi kwentaba enkulu nobhobho, intaba nesilevu njengendoda. Nansi intaba engihleli ngaphansi kwayo namhlanje. Bafowethu, engifisa ukukudlulisa kini ukuthi ngicela nithenge amathikithi. Insuku ayisekho, seyiphelile. Asithengeni amathikithi bafowethu, siye emcimbini wekhuphuka nezakho. Induku efihlwe emqubeni asikhipheni manje ngazibola ngoba isikhathi sesihambile. Akusetshenzwe bafowethu, akusetshenzwe kakhulu. Ningibona nje angilele impela, angilele, angilali ngisho ebusuku. Kunenhlelo nje enginazo engizoba nazo maduze nje nomhlangano wey'nduna zami zonke, ukwethula iy'nhlelo zokusebenza ezintsha ukuthi sisebenza kanjani. Phumani-ke endlini bafowethu, okwedlula kwemuke nomfula. Enibonelana ukuthi akusisebenzeli eqenjini nokulimaze kakhulu iqembu losaziwayo. Asikushiyeni emuva manje, sizalweni kabusha njengoJesu, bokwelanga likaJesu namhlanje. Sisebenzeni ngokuyikhandla. Amathikithi awathenga bafowethu, sewukhuphone zakho soyiveza soyibonakalisa ukuthi siwobani, njengoba nje sathi sabakabuye ephethe ngoba kwakunezizathu ukuthi kube njalo, namanje akube njalo ngane zakwethu.